uCheckers ukuthi uqashe umuntu wangaphandle especially ngisho ne-passport ngisho bethu-9 ngoba sinenkinga la yokuthi abantu bangaphandle ibona abasilamazo abo baqhamuka ithuthuthi vele sebeyakwazi ukuzigibela abona liphutha lethu lelo. If uCheckers ufuna abantu base-South Africa bagibela ithuthuthi thina siyijwayele uCheckers awufundisa abantu bakithi ukugibela. Ngibona ividiyo ku-TikTok mhlawumbe khona bayibona le video. Kukhona umuntu oyenza i-interview ebuza umuntu wa-Checkers ukuthi bahola malini. Washo imali enkulu nje engibona ukuthi nokuyaphileka ngale mali. Yabo kahle nje kamhlophe. Wasambuza lo muntu ukuthi owakephi. Yathi indoda isuka eBurundi. Usuka eBurundi uze la uhamba u2 or 3 days ufike la wathi sebuza le ndoda ukuthi ifike wathi 6 months ago. iSouth Africa njengamanje ihleli number 1 ezwe emhlabeni wonke jikelele kwi-unemployment. Ithina izwe elihamba phambili elinganayo imisebenzi kudlula yonke amazwe emhlabeni wonke. Enzeka kanjani ukuthi uCheckers ufuna umuntu eBurundi ozojayiva isithuthuthi lesi engakufundisa abantu bakithi ukujayiva isithuthuthi? Siyayilungisa leyo, right? Siyayilungisa leyo. Nabo bhuti bethu uyabona ukuthi kanjani mina bhuti wa-Checkers ngikhathele ukudilivela uCheckers izandla ey'ngcolile ezimnyama. Angekwazi ukuthi njalo fanele uqale ufike ekhwapho before uthole ukudla. Sesikhathele masana, sikhathele. Simela abantu bakithi basebenze. Abangakwazi ukugibela ithuthuthi nizobathenga. Yabazi ingathile wena drive two-person lani ngibhidela nenze lento buyenziwe nayo. Akwazi. Ikhuleni iklina nje, ikhuleni uhloniphe umsebenzi, ikhuleni ihloniphe nayo. And imali yethu kuyaphileka ngayo, kakhulu nje futhi. Asikhathele bafanele emalokishini. Ngoba bafane bahlele emalokishini abangenzi lutho. Thina lapho. Abantu bakithi sicela ukuthi basebenze. uCheckers 66 uzobaqasha abantu bakithi neso. Yebo. Uma ngiyangizwa ukuthi kuphela nje noma sizobalela inyanga. Esabatrainer abantu bakithi ngoba akwazi mina ukuthi abaqhubeke kakhulu umthetho. Namhlanje sobacela ukuthi labantu babo bangalawo amaphepha bebehamba. Okay. Njengamanje bakhona labazosayina le memorandum esishoyo, right? Imali bazowakhipha. Phela ngoba silazi uzonegotiate. Right? So mina ngifuna ningenzele yona. Ngibona nina nibe mlando obhuti bethu engaba
baklina bawuthanda umsebenzi. Alright. Nibe natrainer-ke nangey'thuthuthi zenu, bathola ama-license. Bakhona right. Okay. Sesivumelene vele ukuthi next week siyeza. Sizoyenza sure ukuthi leyo process yenzeke. Ngoba manje sebevumile umanagement yala ekhaya ukuthi uzohlala nabo next week siqale process. Alright. So okwamhlanje besizobazisa nje ukuthi baphula umthetho. Sicela baye ukuphula umthetho. Asiceli asinegotiate besizosho. Right? Asibuzi. Kunjalo nje. Akuqoqisile nomthetho phakathi ayixoxisa. Njengoba nathi, yabantu njengoba nathi singesikwazi ukungena la sifike sizoyibhidliza siyeshise senze ini ngoba umthetho awuzivumeli. Yabo? Njengoba nathi besimasha befike sohlala phansi si-applye. Yabo? Senza ama-self-limiting siwuhloniphile nathi umthetho. Yabo? Ngoba if bethi phela bona bafuna ukuhlonipha umthetho, should nathi asingawuhloniphi umthetho. Lento yokuhlonipha umthetho ikanje. So nathi siyathanda ukusebenzisana nohulumeni, senzeni sihloniphe umthetho. Kodwa nohulumeni awenze njani? Awuhloniphe umthetho. If umthetho uthi umuntu wangaphandle akufanele aqashwe owase-South Africa ekhona okwazi ukwenza lo msebenzi, awuhlonishwe umthetho. If uthi umthetho umuntu angaphandle olapho ngemthetho kufanele adeportwe, awuhloniphe umthetho. Besizobika lokho, asixoxe bakwethu, asinegotiate. Amaphapha phansi beke siyenzekile. Asizile ukuzonegotiate abantu besobatshela. Right? Mina nje omuntu ukuthi kulungise ubhuti bethu ukuthi bazosebenza. Ayikho nje lokho. Siyabonga. Akekho ozoxosha la. Okay, siyoxoxa leyo nto bani. Akekho umuntu ozobhlokha kusakhona umuntu wangaphandle la. Nathi bese-South Africa sengiyivala nje. Yekani ukuqashisa abantu bangaphandle.